Mawungafuna uthando lwami wena ufuna kwasemhlabeni. Mawungafuna uthando lwami wena ufuna kwasemhlabeni. Uthakazile emsamo ekhaya ngikubize emoyeni. Angitshela amakhehle emsamo ekhaya ngikubize emoyeni. Uma ungehlula ngamagama mina ngiyocela emsamo. Uma ungehlula ngamagama wentombi mina ngiyocela emsamo. Wentombi ngiyafa ngawe wethu nalami lakusho. Wentombi ngiyafa ngawe mina wethu nalami lakusho. Akusasekuseni ngishone etrehe angiyobona umakusho. Akusasekuseni ngiqonde etrehe angiyobona umakusho. Angeke ngicela wentando uthando lami unalo. Sicela abakini ukuthi bakuvula amehlo. Abakutshengise mina indlela neqiniso. Manto afa inhlamba kanyo taqala khoneka inkomo zami lezi inkomo ayangishiya ngoba zoneze fire nti alobola sasekuseni tawuvumanto wahlehla nentelezi ayilungile.